Number 2 uthi uNkulunkulu uma evela kuMose uthi I am the God of Abraham, Isaac and Jacob, and uthi labantu labo akubona bephila. Right, isiyenzi besoba. Right, akhumbule masiqala indaba kaAbraham, siqale eqaleni uNkulunkulu ubizwa uAbraham uthi phuma ezweni lakini, phuma kubantu bakini. Ngamanye amagama uNkulunkulu ufica uAbraham unonkulunkulu abakhonzayo, kukhona uNkulunkulu basekhaya, kodwa lo nkulunkulu onembizo umbizela ukuthi ashiye labo uNkulunkulu labo bakubo, akhethe ukuhamba noNkulunkulu obizwa ngeJe uma iBhayibheli liqhubeke uyazazisa ukuthi unguJehova, unguSimakade, unguYahweh. Right ke now uAbrahama uba nendodana ebizwa ngoIsaac. uAbraham andlule emhlabeni. You will never find anywhere eBhayibhelini la uIsaac ehlabela uAbraham, ecela uAbraham ukuthi akamyele kuNkulunkulu noma amkhulumele kuNkulunkulu noma amnxusele kuNkulunkulu. Yes, uzombiza ngoNkulunkulu kaAbraham as a reference ukuthi lo nkulunkulu lo engimkhonzayo ngimazi ngobaba. So it's the God of Abraham, but he's also my God. But kuze ngiye kuNkulunkulu angiyi ngoAbraham, angenza umhlatshelo kuAbraham kuze uNkulunkulu anginxusele. So you will never find uIsaac enza imhlatshelo kuAbraham emsamo noma ealtar. You'll never find uJacob enza imhlatshelo kuIsaac noAbraham bangasekho emhlabeni. Cha, mathi I'm the God of Abraham, Isaac and Jacob. uNkulunkulu ukusho lokho, so uzokwazi ukulandela ukuthi indaba yalo nkulunkulu iqalaphi, and then uzokwazi ukulandela futhi ukuthi lo nkulunkulu lona uyena owasebenzisa uAbraham ukusungula isizwe saka Israel. So also lo nkulunkulu akasivezi kuphela nje uNkulunkulu kaAbraham, Isaac noJacob. Kukhona futhi amanye amagama anawo amaningi. Uyaziveza ukuthi unguJehova Jireh, uyaziveza unguJehova Shama, unguJehova Nisi, unguJehova Tsekeni. So ebena unguYahweh, uziveza ngamagama amaningi, but in terms of referencing him to abantu ake wahamba nabo, hayi ukuthi ke siya kuNkulunkulu ngalabo bantu laba bangasekho. You will never find uNkulunkulu futhi ethumela iphupho kuIsaac esebenzisa uAbraham. You will never find uNkulunkulu ethumela iphupho kuJacob ethuma uAbraham noma ethuma uIsaac. Ayikho into enjalo. So umathi uNkulunkulu kaAbraham, kaIsaac naJacob, yes, kusho ukuthi ke labantu labo uke wahamba nabo ke. Ngizama ukuzi-identify ukuthi if you trace me, ngizoqala uzongibona kungisebenzisana noAbraham, uAbraham hamba nami, ngihamba noIsaac esaphila namhlabeni, ngihamba noJacob, injalo nje. Hayi ukuthi siya kuNkulunkulu ngalabo bantu labo, cha, asikubo, asikuNkulunkulu ngoAbraham, angeke uNkulunkulu ngabantu bakaSibiya, ngiNkulunkulu nje ngokwami ngizimele mina. Isimple. Siyabonga.